umphethe. Amahubo chapter 91 verse number 1 and verse number 2. Yena wakhile ekusithekeni kophezubonke. Yebo. Nohleze emthunzini kaSomani. Yes. Uthi uJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami. Yes. noNkulunkulu wami engethembayo. Oh hallelujah. Amen. La bazalwane ihubo leli hubo bangcwele uma sifunda iBhayibheli sithola ukuthi umbhali waleli hubo uMoses. Alibonga igama lenkosi. Manje sithola ukuthi uMoses le ndaba uyibhala ngalesikhathi ebizwe uNkulunkulu ethi bayohlangana entabeni yaseSinayi. Alibonga igama lenkosi. Now ama-theologians athi uMoses ngalesikhathi ebhala leli hubo wayese kule minyaka yokugcina ngoba kuthiwa uMoses wahlala 40 years ngaphakathi eGibhithe. uNkulunkulu wayesamdeployile ukuthi amonithe indawo yaseGibhithe because mawuzodla abantu uyabiza ukuthi ungene endaweni yabo uzokwazi wonke amakhono we-territory yabo. Nikhona bazalwane. Now the second 40 years uMoses usebakhiphile abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe ugijima nabehlala. Now kule ndawo ususekule 40 years yokugcina yokuba welisa usentabeni
iphephele ikhona. Abanye abantu baphephele amabhandeni asey'ngalweni. Babona ukuthi uma begqoke wona basindile kuyo yonke into. Abanye baphephele ey'ntambeni ey'sey'nqeni. Bakhona abanye baphephela kuy'induku abay'hlome ekhaya zifike zibe kanje phezulu. Bay'tshela ukuthi baphephile kwizulu. Ziningi iy'phephelo ey'khona. But ngizokhuluma ngalesi phephelo esiNuKristu Jesu igama laso. Athi mawufihlwe kuso. Athi ubhala kahle. Ukuphila kwethu kufihliwe emshukulweni wabaphilayo. Because abantwana kudinga ukuthi sibakhele endaweni efihlakeleyo, in a secret place, bese sibafaka endaweni yokuphila. Bishop Malingo, ngicela uzothandaza egameni likaJesu Kristu. Nasenazarethi ibandla lokho ekuqala lisukume sizothandaza egameni likaJesu. uKristu omileyo. Ngiyacela Bishop egameni likaJesu uzosihola ngomthandazo wokubiyela abantwana egameni likaJesu. Oliaze etimando satan Jesus Kalimandro zilabrato rodia Jesus Kalibrado sukumahande librado sete Jesus Nade ibevoriende ni masukul Yoni mahaliezo kinamando satan Jesus Ukulukulu aliko elikika Yes Lord Eslazio anymore Besingabalekela kuLord, besingalondeka kuLord. Sithatha abantwana bethu uNkulunkulu wasezulwini. Yes Lord. Sizobafaka ngaphansi kwamaphiko okhuselo lwabo. Yes Jesus. Kutha umuzo ngithi kukhona lokwehlulayo uNkulunkulu. Uma kungekho okwehlulayo awesifihleli ihale zethu. Akawafuni nazo egameni likaJesu. Akawafuni nabantwana bethu kuyo yonke into abadala bezimela
those secret places. Thina nabantwana bethu siyabonga kakhulu nomkhuleko. Sisemlilweni, sikululeki, sihamba naye. Into emnandi ngomkhuleko usho noma yini ekhona indawo. Ngiyayibona le mkhuleko esemasontweni. Manje isikhathi ukuthi usho sekhona indawo. Ngoba kuselibandla. Akubhalwe ngami. Ayikho iposta la, ayikho ivena la. Sisemkhoneni bakhe. Sisemlilweni. Sivuselela ibandla lakhe. Hayi amabandla ethu. Khona ingoma abayihlabelela kamnandi ngisho kuthini ethi mayenzeke intando yakho. Ngathi ungayilungisa leyo manje. Uthi mayenzeke intando yakho. Kithi nabantwana bethu, ama-families ethu, extended families. Mayenzeke intando yakho. Ubiza kulo wesifazane wayengenaso isimilo esihle. Kunegama lakhona ngikwazi ukulibiza. Kodwa nguye lo muntu wesifazane wabona ukuthi uJesu uneyintuli. And wadela konke okwakhe. Yazazi ukuthi umuntu wesifazane uhle bakhe kusekhanda nithi. Kodwa wathi ayidele. Ngokufuna isibusiso. Wadela nawe zidele. Lapho konke nakho. Ngoba khona la siyakhona. Biza ukulalela. Uthi umama usheke. Kufanele kube nama-intercessor. Kubalulekile lokho. Abantu abakwazi ukuhlukanisa imoya. Ukuthi ngabe sihamba ngomoya oyiwo. Njengamanje ngizophakamisa uMam Adams, Power and Strength. Worship team. Umoya wami Nkosi, ulamele wena sengidinga.
ke bazalwane ukuchitha isikhathi bingelela umoya ongcwele phakathi kwenu. Hallelujah. It's so unfortunate bazalwane ukuthi mase kubizwa ukuthi simkhonze uNkulunkulu siyazilimita. Nesiyazilimita thina mase kumele simnikeze uNkulunkulu indawo yakhe. Asimnikezi njengokufanele. Haleluya. Yasho naphi bazalwane lento ukuthi mase simkhonze uNkulunkulu noma singakhasa ngamadolo phansi noma singalala ngesisu. Haleluya. Noma singesakwazi kuma uphakamisa isandla kodwa uguqa ngedolo just ukunikeza indawo yakhe. Haleluya. Kulungile bazalwane. Ngizocela sivulele uGenesis chapter 3 verse number 15. Usetholile nje bazalwane uzongifundela. Haleluya. Kodwa into yami sekuthini amandla asatholakala kuNkulunkulu. Hallelujah. Genesis chapter 3 verse number 15. Amandla asatholakala kuNkulunkulu bazalwane. Sethulile bazalwane bafunda. Makungekho ngafunda kusini. Ngizakubeka ukutha phakathi kwakho nowesifazane. Nkosi. Naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho. Wena uyakulimaza isithende sakho. Nkosi. Lapho kunisethake Jesus. Yes, Jesus. Ngiyabona amahlandla asekhathini. Nkosi. Umkhonzi wakho uzosikhonza ngalo silalele wena ngaye. Egameni likaJesu. Jesu. Hallelujah. Angikho muhle ngokubingelela. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ke ukubingelela ngabingelela Ngakhohlwa the Father. Hallelujah. Who gave it to me. Hallelujah. Spiritually. Hallelujah. Uphakathi kwethu kaBishop uMalinga the doctor. Hallelujah. Ngiyasithoba nje phansi ngochubo lakhe. Amen. Now let's izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi ngizokubeka ukutha phakathi kwakho nowesifazane. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Kukhuluma uNkulunkulu uthi ngizobeka ukutha phakathi kwakho nowesifazane. Kukhuluma uNkulunkulu uthi ngizobeka ukutha phakathi kwakho Sathane nalo wesifazane. Hallelujah. Akadini lapha. Hallelujah. Uthi hallelujah. Kuthi ngithi ke uNkulunkulu was declaring the war. Hallelujah. Ngoba bonke abathi go against intando kaNkulunkulu, uNkulunkulu esimkhonzayo akathuli. Awubazalwane ngathi ngikhuluma kwenye indawo. Ngathi ngikhuluma kubantu abangayazi into engiyikhulumayo. Uthi ngizobeka ukutha. Hallelujah. Amen. Ubesethi bazalwane naphakathi kwenzalo yakho. Hallelujah. Nenzalo yakhe. Hallelujah. Oh. Lempi akusiyona impi egcina namhlanje. Izodlulela ama-generations. Nama-generations. Hawu nathi yasifika bazalwane. Hallelujah. Inkinga bazalwane ila. Hallelujah. La iqala khona ithi ke bazalwane.
ngizabeka ubutho phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Amen. Akhona abantu besifazane la endlini. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ubani okwazi ukukhuluma isingisi la endlini? Kambe what are we thina njengabantu besifazane? We are the woman. Hallelujah. Hallelujah. A man with the womb. Hallelujah. Hallelujah. Now izwi lithatha phi lento yokuthi hallelujah, there's a seed kumuntu wesifazane. Hallelujah. Awukosami. Cela ukuthi sifunde leya phathi leya elandelayo. Hallelujah. Amen. Lapha ethi phakathi kwenzalo yakho. Ukhona ophethe le English? Cela ufunde egameni likaJesu. Verse number 15. I will put hostility between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He will bruise your head, and you will bruise his heel. Hallelujah. Uthi I will put what? Hostility. And what? Bazalwane. Between your what? Your offspring. Hallelujah. Between you and the woman. Hallelujah. And between your offsprings. Hallelujah. And his offspring. Hallelujah. Okushuthi bazalwane. Lokho sinakho namhlanje sibona ngathi kuyantengantenga. Hallelujah. uNkulunkulu. Hallelujah. Wakuthembe maphakatheni. Lemba iqale namhlanje. Hallelujah. Ayiqali namhlanje. Now lo muntu okhulunywa ngaye bazalwane kungenzeka ukuba akavelanga ngalesi sikhathi. Hallelujah. Wena ungacabanga ukuthi nanka ama generations. Hallelujah. Which one is the offspring ezoshaya ikhanda likaSathane? Hallelujah. But siyayazi angithi offspring ekukhulunywa ngayo. Hallelujah. Siyayazi angithi bazalwane. Now into ithi bazalwane, impi iphakiwe, impi idekiwe, kodwa manje kubiza abantu abazoqonda ukuthi lempi akusiyona yethu, lempi ingekaNkulunkulu. Amen. Lempi ingekaNkulunkulu ebuyena ozoyilwa. Jesus. Hallelujah. Akakwazi uNkulunkulu ukuvusa impi noma ukudeka impi bese yahlehla. Akavamile ukuba uNkulunkulu njalo. Akavamile ukuba uNkulunkulu ohlehlela nyovana. Kodwa njalo uNkulunkulu uthi mayedeclare impi. Hallelujah. Bese yayimela beka abantwana bakwa-Israyeli. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uyayideka bese yayimela. Hallelujah. Jesus. Uthi phakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Hallelujah. Bese khona lapha engithanda khona kwelinye ishwa. Hallelujah. Athi ke mina ngoNkulunkulu. Hallelujah. Into engiyithandayo uthi ngiyakutshatha wena ngiyakuthwala. Wena uyozuguke ube Yebo sami. mina ngiwuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hayi mina ngizokwenza njani? Tshata. Uyozube njani? Uguke. Ube njani? Ubempunga. Ngingubani? uNkulunkulu wakho. Hallelujah. Amen. Okushuthi kusukela ekuqaleni kube phakathi nendawo lapho khona uqala ukubona izinto ukuthi ngathi ziyabheda. Hallelujah. Amen. And for the fact ukuthi usamile wena namhlanje. Hallelujah. Jesus. uNkulunkulu akazashintsha, akazabuyela emuva.
iyadliwa haleluya kodwa ngixoxela idliwa lephi haleluya kodwa iyanyuka uyethi-ke bazalwane uma bongisanayo uma ubone ngathi impi bazalwane igobe uphondo ngakuwe haleluya ukusho ukuthi umnikazi wephu uyaphakama Jesu akwenzeki ukuthi kube ngathi kuyakhona haleluya ngoba mawugoba bazalwane kusho ukuthi bazalwane khona uzothi get deep behind haleluya mina ngiyilwi izimpi zakho mina ngiyilwi indlela yakho haleluya ngoba bazalwane lithi uyafelemba magebhugebhu kunjalo haleluya Jesus angithi kuthiwa mina ngizokunikeza the power haleluya amen haleluya amen thiwa ngizodeclare the power and the strength haleluya indaba ngizoqaqela ukuthi ayiqalanga la wena ungabona ngathi iyaqala futhi iyaphela ngawe ungabona ngathi labantwana sokuphelile ngoba indaba yabo ayisekho ngoba kwesinye isikhathi abasizakali noma basizeke Jesus kodwa manje into ithi wena unamandla haleluya Nkosi uthi wena unamandla now why thina abantu besifazane sithanda ukugqoka amahini haleluya because of the strength the power and bazalwane lento yokugqoka i-cox yethu bazalwane isinikeza that confident haleluya yokuthi siyazi ukuthi simi kuphi isinikeza that standard bazalwane esasinikeza uNkulunkulu ngeshwa uyasiyavama ukuthi uma izosebenza akaqali bantu besilisa haleluya kodwa uqala lapha ngokwesifazane haleluya uthi lalela lawo isathane lo wesifazane akeze ukukushaya noma mhlawumbe akeze ukukushaya endaweni ongekho kuthaka kuso kodwa uzoqhofoza ikhanda haleluya abazalwane haleluya amen baba basifazane abagqoka i-cox bekufunela ide kunalela haleluya abagqoka i-cox nje elidanyana haleluya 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 now into eyenzakalayo labazalwane uNkulunkulu usinikeza igunya ukusha haleluya haleluya usinikeza igunya lokuphokoza ikhanda haleluya ngoba bazalwane lentibisho ukuthi masesibonile ukuthi sileleke uma sesibonile igunya siliphethe the power and the strength esipossesswa yithina uma sesibonile ukuthi bazalwane sibona bokuhlulwa nkosana asibona bokuhlulwa kwi-Old Testament bazalwane besifazane wenziwe kwangathi yena ungomncinyana haleluya wavezwe umuntu nje okumele ukuthi ahlezelele phakathi haleluya haleluya kodwa manje into esiyitholayo ukuthi wena unikezwe igunya uphethe isikhali esandleni sakho noma usubonile ukuthi uphethe isikhali esandleni sakho wenza haleluya amen wenza bazalwane sihlule ngathi asikho isikhali esiphethwe yithina uthi umuntu asikho isikhali esilolelwe thina esiyophumelela ayi bazalwane asikho isikhali esiyophumelela esizosebenza sizokufika uzobuza ubuhlungu inkinga ukuthi angeke siphumelele haleluya ngoba thina siphethe into enamandla Jesu ungushamba nkosana siphethe into enamandla haleluya into engiyithandayo bazalwane ukuthi siyambona uJesu haleluya siyambona ehlula and ukuhlula kwakhe bazalwane kubukeka njengento engajwayelekile haleluya Jesus haleluya amen indlela ahlula ngayo uhlula ngathi uyafa kanti uyavuka haleluya amen masazikunethe kahle
madoda naguqula isimo sengqondo yakho ayenzi bentsha. Haleluya. Uthi yazi ukuthi bengaboni bengingashi ukuthi isikhali engisiphethe sinamandla kuhlele esandleni sakho. Haleluya. Amen. Sibhekeze ingozi enkulu esitheni sethu. Haleluya mama. Siyaqhekeza abazalwane, siyaqhekeza. Hallelujah. Ngizothi wake up and understand your power. Yazini igunya enina. Our drugs are just minor things. Hallelujah. Yathi Nkosi bazalwane. Hallelujah. Yathi Nkosi uHerod isibona ukuthi ngathi khona ozofika azoyi-replace. Hallelujah. Yakhipha amasonto. Hallelujah. But abantu abahlakaniphileyo ekhanda. Hallelujah. Bayakwazi ukumlalela uNkulunkulu bese mabebishwa mama, mabebishwa kuthiwa nyakaza, vuka. Hallelujah. Vuka uthathe umntwana usuke endaweni. Hallelujah. Amen. Baleka. Owesifazane bangcwele. Owesifazane ohlakaniphileyo. Kuzala uMoses. Kwakhishwa abantu kwathiwa banobulala bonke abantwana babafana. Hallelujah. Ngoba bazalwane isitha siyithandi i-offspring yokuqala. Hallelujah. Ngoba bayayazi ukuthi yona enamandla. And imvamisa uthatha yona leyo kuqala. Hallelujah. Yathi lo wesifazane mayibona ukuthi umntwana akasafihleki bazalwane, umthatha wamenzela ubasket. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuhlakanipha uNkosazane wamthatha wamfaka umntwana. Hallelujah. Wathi phekwawo lo mfula lo amakhanda abantwana babanye. Hallelujah. Afakwe khona. Hallelujah. Mina ngizothatha lo basket ngifake khona. Hallelujah, my friend. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Bazalwane. Phakile. Ngicela sisukumeni bantwana. Ngicela sisukumeni. Hallelujah. Hallelujah.